Inswa beqamba amanga abafana. Inswa sedlala Umfana womunye umuzi, womunye umuzi, umfana womunye umuzi, angimesabi. Umfana womunye umuzi, womunye umuzi, umfana womunye umuzi, angimemele. Ngisho-ke ngomsizi wami mina-ke, ngomsizi wabantu. Ngisho nami ngeyakithi inkani. Ngisho-ke ngomsizi wami bafana, ngoqhwaga bami. Ngisho nami ngeyakithi inkani phela. Ngithi umfana womunye umuzi, wakomunye umuzi, umfana womunye umuzi, angimenqenisi. Angimesaba, angimesaba, angimesaba. Umfana womunye umuzi, angimesaba, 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 angimesaba isidalo. Umfana womunye umuzi, angimesaba, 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 angimesaba isidalo. Umfana womunye umuzi. Awuvule, awuvule, zisho kanjalo amashinga asenemzethi ihlatshwa yimi imvuyise encane bathi ihlahla sombhelebhele esingadlalwa nyoni ngahlali ngabhamuka amehlo khula mfana sigawule lezo nyoni. Inkunzi imalundi ikhonyeza diliki indonga zavosha inkunzana sekuphindile futhi kwasuka ukhuluma lalo nyaka bafana. Ngithi seyimi ndlala ihlahla somthente bathi isihlaba samile ingabe nosimele noma sesikhulile njengoba senikhula sisakhula nje. Inkunzi egwaza kwenyukela undukwana zamavaka zamshaya kabi ngoba zamshaya zimhlanganyele. Kulezi yanjalo. Ikudla kudlane ikudla amaqele kwela kubo ngomnyama ndaba zenzeka ngomnyama bavuka bayixoxe ekuseni. Igolide limnyama balibhe ngomnyama lafika ekuseni abahlaziya bayimele. Umafika azaguqe ngedolo lutho kumshaya induku zabafana kwazise phela nginsizwa kwelakithi bokufika emazoshaya uzoyibonela nedi yophuma udelile. Ngibuye emzimkhulu emvence la ngiqeshe khona. Bamemeke isigodi kanti ngiqhathwe phansi kulasemgodongweni khona le indidi ngayifundi inkomo ngayifundi ingoma bonga ngithini. Ngithi-ke ngihlaba kanjalo bafana bami nakulo nyaka futhi angesabe lutho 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 sidalo. Engane ngisangiphusha ngawo amabhuluku amancane bathi azanyuswe ngopentshisi. Bathi umqashuli ngithi namatheleni wanyazisa kwamanye amadoda. Mayifika kwamanye enza ungqo. Usoka le ntombi enomngaba bathi ikhulelwe kanti yakhuluphala ingwekazi encane ephuma ehlathini yadla abafo nabafokazana. Kanti kumabhikinzane senjalo futhi bafana hamba nalo idithi umfo kaDawuza ngimlanda khona le bathi kwami. Bathi kambazwane mawuthanda. Kanti ukhona naye umfo kabhungula ngimlanda phasi lesidlulile. Sambeni bafana sambeni. Ngithi kunjalo kunjalo bafana bakithi ngihlaba ngaso isikini samashinga bathi siqinile ngathi isikinobho senkunzi ehlanyana. Awume ngikutshele uba ngihlaba ngobani. Esiginqile phela ndinjeze umfo kaDawuza phasi le nto ingoma uyasizwa nawe esiginci mfana hayi. Ashawe ingane sakuphicana. Kanti hawu sikhona isikini samashinga ke bafana la endlini siqine kakhulu nje. Ngibophela usigidi umfo kaXaba bathi umthangala ongadiliki soka lezilendo magiya ngoshembe nabanye begiya ngeyibhamu. Ishumane masunekhala intombi ayikhalelwa bafana. Utheni umfo kaMbanjwa bathi umchitho wegazi lamavaka. Ilayithe kuzibi ziyashanelwa ziyabuya nayi imihlobo lapho. Umhle umfo kaBhungula bathi u-airtime kwezevuyise encane ntombi zayithumela SMS ithi khula mfana sikulindile yini zayithumela bo. Usizane bathi usika masika notithi liphithi lahlaba lajikeleza inxele. Ukhulani bathi usiqandi senkunzi ekhonyayo makhula kancane abanye bekhula begijima. Udovadovu mahosha ngesikweleti. Umsondezi umfo kaKhambula bathi usiphithiphithi ngesandla sithi elibhisi yabamba siyafoqa izintombi zasemzimkhulu ziyaphithizela ingane zibuye zonke emendweni. Ngithe hey ngithumela nini abafana bamashinga 2 kg mfo kaDlamini phasi lemnqumeni. Bathi umsile mdlamane limnyama ungaphakama kusuke sekubhedile. Ayanda mfo kaManci bathi sichitha mcimbi engahleliwe nabahlangene ngamashinga ufike wenze njalo futhi. Mzabalazo mfowacaba ubathi uphethile esiduda noma esakabani mzabalazo uzabalaza nentomzolovo ngobenza amashinga sezamhluku manabisto mfokaphunguli bathi ukudla bashakaza uphakule ubetshesi ukushikela kwentombi emhlophe iyangisolisa ngaseyinothando inkunzi emnyama ekhona ezibayeni zabafana baba uyibuka abashalazele engangisabe ukumisa kwayo phela udilizi njengalibhanqe nomaqondana njengijimani bafana bami niyobatsheni basibuye kanjena-ke kulo nyaka nifike nibatshele ukuthi ukushingwa kwamashinga bashinge mabeshinga kodwa bashinge kahle bangashingeli amashinga. Nifike nibatshele bakusho nina bafana bami. Inkulumo zabanye abafana zingishayisa ngovalo kwazise phela kwansizwa ngibizwanga ngayifikela. Umosha amamoshana ayamosha indoda kabalaza mkabalaza amandla indoda wabheki isandla kafana. Inhloko abapheke bengayihlahlelile yagxabha phakama amagwebu sawo isiciba jitheka amanzi wacika umlilo. Balala bengadlile abafana basongelile. Umehle ntombi emhlophe ngachwanyaza beluthando qaphela ushumane idlisi nje. Imvula enamandla inethe phakathi namabi niwasabenganela abafana bani ngoma evuzayo awuze nje iyachokoza. Idise yimi njalo abafana bamushikashika amadoda anenkani aziyaphela inkathi hhayi akuhlale phansi madoda ekhulunywe le ndaba. Ngathi cha bo bafana bakithi libona lingathethiwe lakini nginsizwa mina ngijike endleleni angiyona intombazana. Ngithi ngidlaba kanjalo bafana bama ngimshini kodwa ngimshaya nomalavisi umfo kaphungula phasi le mabhisana. Asapha. Mbikelela yikho zemnyama khona sibenza amanye amadoda ayishala sokumisa kwayo. Ngishikile kwentombi emhlophe iyangisolisa ukuthi uthando. Mfolomfolo ntombi zemfolo ntombi efegcelisa zebadide nomele. Umkushulo.